Kulukutu awu kusekuseni nje sengihamba yahamba ke na isikhohlo naso lesibafethu leli ikhanda lesinye sithi isikhohlo sokuthulula kodwa ulwazi einganeni nakubona ke abafuthu phela sisebenza nabo khona phela ukubona ukuthi kunolwazi uthola ukuthi luyashoda bese siyabanika ke lapha kodwa nje isikhohlo seingane lesi esuke sinikeza lona siwothisha sibambisene nabo ke kuzona zonke izikole ngibabingelele nje othisha ekuseni othisha nhloko o-HOD nabahloli ngokuhlukahlukana kwabo. Namhlanje ngifuna ukuthinta indaba ethi ukuphupha inyanga. Kusho ukuthini ukuphupha inyanga? Khumbula phela ukuthi inyanga isikhathi esiningi isuke ifaniswa noma ingumuntu osuke embethe inina amakhosi. Yingakho phela ke kube nendlu kuthiwa emakhosini ingoba lapha usuke wena ungamakhosi akini oswela abo futhi okubala onke amakhosi akhona anina umdabu okuyiwona osuke uphahla uwabiza kuphila emakhosini okuyiphuphe lesigodlweni. Kanti isigodlo beke phambilini bekusuke kuwumuzi noma inxuluma lani na lesilo kanye nani lenkosi kuthiwa khona wonke lowo muzi kuthiwa yini na isesigodlweni kungasho kuthiwa isemzini umuzi womuntu ngoba kuthiwa isigodlo ingakho ke kuthiwa isigodlo nalapho kusuka khona inyanga enyangela khona kuphina abantu. Ukuphupha inyanga ke ngikubale ndawonye nokuphupha iNkosi. Ukuphupha inyanga kusho ukuthi wena wehlukile usuke umbathiswe amandla anina usuke umbethe wona amakhosi usuke unamandla thizeni lapho asuke umbathiswe wona abakini abadala abangasekho sebalala kuphina kobandayo basuke bekukhombisa indlela ukuthi kahle umuntu wena okufanele mhlawumbe ubukele kuye okungenani uhamba uye kuye uyohlala kahle naye phansi nixoxe udaba lwane nalwamandla lawo wamethe noma lo muntu ungangitshela ukuthi engakuhloleli fikwena biphupho lakho liphuphile ngikhula ngike ngaba nesibonakaliso ngoba sigcina sesithi sibonakala ngake ngaba nesibonakaliso lapho engabona khona iNkosi umntwana wakwaphinda angena ehla ebhodini esigxotsheni ehla eyibhodi ezonginikeza amaphepha wathi nawo amaphepha ukuphila. Ngathi uma ngixoxa lento ekhaya akekho engakwazi ukuyinaka akekho engakwazi ukuyibheka akekho engakwazi ukuyivundulula ethi into yakhe ihamba lana la sengeke ngithi uma ngilumbanisa ukuphila ingakho mina ngisiza abantu khumbula phela ukuthi umntwana wakwaphinde ngesikhathi ngimphupha kwake kwafika into kumina ngabona ukuthi wakwaba uMinister of Home Affairs umntwana wakwaphinde angena. Khumbula-ke mina ngikwazi ukusiza abantu abasuka kwamanye amazwe. Lo muntu uhambe ngani phela ngepassport uyithathe kuphi Department of Home Affairs osuke ukhona kuphina ezweni lakhe. Yayibona lento le ingakho-ke ngikwazi ukusiza ngoba wayenginika na ukuthi mina wayengigunyaza yebo wayengigunyaza ukuphupha naka wena ukuthi kahle isibonakaliso osibonile okanye lokho okuthiwa yini yephupho buka phela ukuthi bekwenzakalani lapho ebese ulumbanisa nokuphila kwakho ukuthi wena umuntu okanjani ungathi uphupha inyanga bese uyahlala uthi hayibo izinto zakho ihamba awucontact awuhambe uyibheka. Ukuphupha inyanga kusho amandla. Inyanga ayiphushwa noma ubani, iNkosi ayiphushwa noma ubani. Usuke ukhonjisa ukuthi wena amandla akavuleleke kangakanani phambilini. Ngiyawukhumbula nonyaka ngaphambi kokuba mhlambe ngiqhubekele nje nezinto ezithinta umnyanga nani izinto zami seyibunya ngamandla ami esekhona ngabona ngezibonakaliso ngabona enye inyanga ngisesigodlweni senye inyanga esibonakalisweni okanye ephusheni kulelo phupho kundlalwe amabhayi engwe. Ingakho mina ngisebenzisa amabhayi engwe nezinye izindwangu-ke ngokuhluka ezayilokhu ivela ngahamba ngayoyitshela
ngathi ngibone lokhu nalokhu sila esigodlweni sakho. Yangitshela amandla lawo okusho ukuthi okungenzeka kokunye ukubona. Yingakho ke kuthiwa phambilini umuntu befike ebone ngisho lapho ozothwasa khona, ekubone bese yahamba yothwasa lapho usufanele enze njani ethwasa khona. Ukuphupha inyanga usuke ufana nokuphupha amakhosi, usuke uboniswa amandla akho owambethe usuke wanikezwe abantu bakini abangasekho. Ithongo lakho lisuke likwembethe, lisuke uvikelekile, awushayeki kalula futhi uma ngabe umuntu ojwayele ukuphupha amakhosi. Mina nje ngiyazazi nje mina ngimila ngishayeki nje mina kalula, angeke ukwazi ukuthi ungishaya noma ngani mina, ngeke uze ungishaye nje noma ngani lo ongabe ujayizama lapho usuke uyizama khona. Ngemsebenzini ke njengamanje bafowethu akusensuku uzatshwala nikwazi ukuthi ngisivale lesi sigodlo lesi, ngisivale ukunikeza ingane inina ulwazi. Ngizosivala lesi sigodlo lesi bese ngiyohlala esigodlweni ngigayile imithi ngisize labantu. Ngibheke emsebenzini ugqoka kanjena kumkhulu meyele emsebenzini. Uma ngabe uyaqala ukumbona umkhulu kule channel yakho ubuhle bethongo TV, uDr TLB Escavate, umenza izinto zenzeka, umthando wamadlozi. Ngicela usubscribe, ucommente, kodwa ucommente kamnandi. Inamba engitholakala kuyona uyokwazi ukuxhumana nami 0782827 948. Ngiyathokoza, ngiyathobeka.